Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaMakupastor ne-channel New Freak. Sibhekela udaba njengenjwayelo osicela kuwena nokubalekile ukuthi inamba isethe kuphela kusongo 985 ntambama. Inamba yabantu abalandeli bele-channel. Kuyenzeka abantu uthola ukuthi kunomuntu ophuphile usemnika le namba yami. Uyamnika lo muntu akayinomlandeli le-channel. Kube ungamnika umuntu. Recommend i-channel because at least if I saw from which channel engifone at least, but you can't just share my number nabantu basemphakathini. Yeah, so sibheka la ethi thabile cebe khulu, ethabile cebe khulu uthi mina mkhulu ngiphuphe izinyoka ezincane nezinkulu zingikakile singangenzi lutho. Snakes, big snakes and small snakes surrounding her, but not harming her, or they were not a threat to her. Lenyoka bezingeyona ingozi, bezingamenzi lutho. So inyoka iyaba idlozi, iyaba ithongo, iyaba isitha. So number 1, ngokwesinto uma uphupha la uzungezwe yinyoka, siye sithele njengo Paul uhluma singakwenzi lutho. Ngoba lokho kuyakhomba ukuthi kungenzeka kunemimoya yeyidalwa ekade ikuvakashele wena, ikakhulukazi makungukuthi wena vele umuntu wemimoya, yabona. Noma ke nje kade uvakashelwe amathongo akini, yabona. 2, ngokujwayelekile uma uphupha la uzungezwe yinyoka sesithele njengoPaul uhluma zingakwenzi lutho. Lokho ngabe kukhombe ukuthi uzophila nenqwaba yezitha zakho eziyingozi kodwa singakwenzi lutho ngenxa kaNkulunkulu. U-Isaiah 65:25, impisi iyakudla ndawonye newundlu, ingonyama idle utshani njengenkomo, uthuli lube ngukudla kwenyoka, ayizikulimaza, singachithi kuyo yonke intaba yami engcwele, usho Jehova. Kanti uDeuteronomy 8:15, wakuhola ehlane elikhulu nelesabekayo elinezinyoka ezinesihlungu nawufezela nomhlabathi owomileyo. Kanti 3, kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha la uzungezwe yinyoka sithele njengoPaul ube noma nje zingakwenzi lutho, olusho nje ukuhaqwa abantu abaningi abangalungile futhi abagcwele amanga nenkohliso, abangase bakuyengele ophathe uma bethola ithuba. Kwabase Roma 3:13, umphimbo wabo uyilibe elivulekileyo, ngezilimi zabo bayakukukhohlisa, isihlungu sezinyoka siphansi kwezindebe zabo. Kwabase Korinte 2:11, kepha ke nginovalo lokuthi njengalokho inyoka yamkhohliso Eva ngobuqili bayo, kanjalo izingqondo zenu mhlawumbe singadukiswa ziyeke ubuqotho nobumhlophe ngakuKristu. Asivale nje ngokuthi ke la number 4, futhi ke uma uphupha la uzungezwe yinyoka kuyaba uPaul ube noma nje singakwenzi lutho. Lokho kusokukhomba ukuthi kunemimoya emibi ekuzungezile, yabo, efuna ukukuzuza ukuthi uyikhulekele ukuze isuke kuwe. Siyabonga. Siwe